Ukusuka ngoMsombuluko abantu abasebenzayo nabalondoloza imali yomhlalaphansi sebezokwazi ukuthatha ingxenyana yemali yabo abayilondolozile. Lokhu kuza emva kokuthi uMengameli Cyril Ramaphosa ecikice umthethosivivinywa i-Pension Funds Amendment Bill ovumela abantu ukuthi bakwazi ukusebenzisa ingxenyana yemali yabo yempesheni bengakathathi umhlalaphansi. Le ndlela-ke yokucezula esikhwameni somhlalaphansi ibizwa nge-two-pot system. Ukusichazela kabanzi ngalokhu samukela ezintabeni zethu uNceba Phuphuma ovela kwa-Old Mutual oseneminyaka engamashumi-30 esebhizinisini lezomhlalaphansi. Siyakwamukela-ke Mnumzane uPhuphuma. Sichazele nje ukuthi yini inhloso yale two-pot system nokuthi izosebenza kanjani. Ya sakubingelela Thabile. Inhloso yalomthetho ukuxazulula inkinga ezimbili ezinkulu apha eNingizimu Afrika. Inkinga yokuqala eyokuthi abasebenzi abaningi banezikweleti and ukuze baphume kuzikweleti badla ngokuya komashonisa baboleka imali kufuneka babhatale inzala eningi kakhulu ebacinezelayo ibakhame even more before baye komashonisa. So lo mthetho ke uyabavumela abasebenzi ngoxa besasebenza bathole nje badonse ingxenye encane kwimali yabo yomhlalaphansi. Inkinga yesibini enkulu esinayo la eNingizimu Afrika ukuthi abantu abasebenzayo even nalabantu abakuma pension fund nakwezinye izikhwama zomhlalaphansi ezifana nama provident fund uma bechintsha imisebenzi bayayithatha imali ye provident fund bayicash abayigcini le mali ukuze kufike isikhathi lapho bethatha umhlalaphansi. So lonto ibangela ukuthi la eMzansi Afrika abantu nangona bebesebenza isikhathi eside uma bethatha umhlalaphansi ayanele imali abangaphila ngayo. So izibalo nje zibonisa ukuthi 5% kuphela abantu abasebenzayo abazokwazi ukuthatha umhlalaphansi baqhubeke nempilo ngendlela bebephila ngayo ngaphambi kokuthi bathathe umhlalaphansi. Ngokulula nje kusho ukuthi masithi 5% if uthatha abasebenzi abayi-20 kusho ukuthi ngumsebenzi oyedwa kulabasebenzi abayi-20 ozokwazi ukuthatha umhlalaphansi aqhubeke nempilo. Yizo zonkinga ezimbili lo mthetho ohlose ukuzixazulula ukunikeza abantu i-relief bathole nje imali kwingxenye encane ngoxa besebenza and then okwesibili imali eningi igcinwe kude kufike isikhathi lapho bethatha umhlalaphansi. Okay, kunemibiko yokuthi le mali ave izotaxwa kakhulu ngendlela emangalisayo. Ngabe lokho kuyiqiniso nokuthi kunamthelela munike kuleso sikhathi mangabe usufikile ku 60 years no 65 years usuthi uthatha umhlalaphansi. Mangabe ucaphuna kuleyo mali njengamanje uzobe njengoba ukhuluma nangendaba ukuthi sibancane futhi abantu abakwazi ukuthi basave imali eyanele yomhlalaphansi. Umisa kanjani ukuthi uthi mawufika kumhlalaphansi uthatha umhlalaphansi wakho uthola ukuthi isakhona imali eyanele mangabe ukuthi uzokucaphune futhi manje? Yeah, maybe masiqale sichaze nje ngofushane ukuthi izosebenza kanjani after umthetho soqalile ngoSeptember. So abantu kade besebenza banemali kakade abanayo kuzikhwama zabo zomhlalaphansi. So ngokuphela kwalenyanga lo mali leyo izothathwa ibekwe kwi-vested pot. So imali le abasebenzi abayigcinile ababeyisave yonke leminyaka besebenza. Imithetho ye-pension fund esebenzayo manje izoqhubeka isebenza kule ngxenye yemali. And then ususela ngoSeptember 1 kuzoba ne-two pot amabhodi amabili amasha azo-introducewa. Elokuqala i-savings pot, elesibini i-retirement pot. Manje kususela ngoSeptember sabe sesinamabhodi amathathu kusho ukuthi le mali yethu kakade esinayo imithetho ayishintshi ne-savings pot ne-retirement pot. Masiza kwindaba ye-tax lo mthetho omsha uthi abasebenzi bazovunyelwa batransfere i-10% kule mali ebebesebeyisavile kakade ukuza ku end of August. 10% mari izolinganiswa izokhethwa ingadluli ku 30,000. Le mali izotransfera kube kanye nje kuphela ize ku savings pot. Mayifika ku savings pot ile ngxenye esithi abasebenzi bazaba nelungelo lokuyikhupha ngoxa besasebenza. Kulapho ke abasebenzi uma beyidonsa le mali izotaxwa uSARS. AbakwaSARS bazoyitaxa le mali and indlela abayitaxa ngayo izofana nendlela
umholo wakho pha emsebenzini otaxwa ngakhona. So bazosebenzisa i-marginal tax rate. Kafushane nje ama-seconds ambalwa usho umeluleka uthini wena umuntu ofika kuwe ezofuna i-financial advice njengamanje ngalesi nqubo? So njengamanje sithi abantu mabakhulume nama-financial advisors. Yeah, ngoba lo mthetho ukuthi abantu badonse imali wenzelwe abantu abasenkingeni kakhulu. It's for emergencies. So if umuntu akanayo i-emergency, i-advice yethu ukuthi angayithinti imali. Imali yenzelwe umhlala phansi. Le mali le yenzelwe ukuthi masuthatha umhlala phansi ukwazi ukuphila uqhubeke nempilo ngendlela obuphila ngayo. Kafushane nje umthelela unamthelela muni kulawo abashadikazi abahlukanisayo ngabe khona bayathinteka kulo? Ya bayathinteka. So bese ngishilo ukuthi kuzoba nalezi posts ezi3. So uma kufika kwi-fund nganye i-notice ethi kune-divorce, abantu bohlukanisa, ilungu le-pension fund okanye i-provident fund limele lazise i-fund leyo yokuthi nansi i-divorce, nomuntu oshade nelungu le-fund limele lazise i-fund. Then into ezokwenziwa kusahlukaniswa if 50% amele umlingani wakho omshado ayithole, so lo 50% izothathwa kuzo zontathu lezi ngxenye esikhulume ngazo. Mnumzane Phuphuma, I think isidinga isikhathi esiningi kakhulu ukuthi sithi ukuhlazula lolu daba sokuye siphinde siqhubeke siludingide kabanzi.